Sanibonani, welcome back to any video. Ngiyabonga kakhulu for coming, wakhohlwa ku subscribe, ya like, ya share ke. Thank you very much for uthando lwakho. So na kule video sikhulume ke umama Mkhize. Ngiyabona ukuthi ngathi hayi uyaqhubeka ke umama Mkhize ngezinkinga anazo ngoSARS, team yakhe ebhola kuningi nje okwenzekayo when it comes to umama Mkhize. Nkosi yami ngiboneke kubhalwe ukuthi iRoyal AM okuyi team yakhe lebafethu kuthiwa inenkiyankiya ke zenkinga laphana bayingakaze nje yehlele iPSL. So kuningi ngayo mama Mkhize since uSARS kwathiwa ke allegedly ufike wathatha nje ezinye zezinto kaMama Mkhize. Kwathiwa the team is under what now? Angazi bafethu kuningi nje ngeteam yebhola kaMama Mkhize. So kuthiwa ke banenkinga nje zingapheli ke laphana. Kuthiwa ke utaku lweRoyal AM olubangwa ukukweleta umthelisi ongoSARS izizumbulu ezibalela ku40 million rand seludala inhlekelele engakazibonakala emlandweni wePremier Soccer League. Hey mama Mkhize nkosi yami, isolo ntambama kuvela izindaba zokuthi ikomiti lePSL lithatha isinqumo sokumisa yonke imidlalo yeRoyal AM. So now ithwahla I think so isiteketiso seRoyal AM bekumele ke idlale umdlalo weBetway Premiership neOrlando Pirates eHarry Gwala Stadium eMgungundlovu namhla ngo7:30 which is yesterday for you guys. Kusihlwa bese ibhekana neMilford FC eKoNedbank Cup ngomsombuluko. iPSL isithe lutho ke eluthela ngenxa ke isibondane leli qembu elikuso noSARS. So now ke le club ke kaShona Mkhize kukhulunywa nje ingaphansi kweso lomlawuli uJaco Venter oqokwe yiSARS ngenxa ke yezinkinga zentela ezibhekene nomnikazi wayo. Kwaze kwakubi bafethu. Izinkinga zeRoyal AM ziqanyiswe ke ukuhluleka ukuholela ke abadlali ngoDisemba. Sezwa ukuthi abadlali abazange bahole and come January they couldn't pitch for work for training ngoba phela abaholanga uDisemba loyo. Sekungena kaJanuary bengaholanga. So ngathi kuningi okwenzeka iphuwa Mkhize. So abadlali bebese bekhetha ke ukungaye ejimini kwaze kwahlehliswa ke umdlalo weLeague okwakumele udlale iChipa iRoyal AM kwakumele udlale ke neChipa United ngasekuqaleni kwalenyanga. So kubikwe ukuthi abadlali sebekhokheliwe kanti ke futhi bese beqalile ukuzilolonga kwaze kwangcono ke. So kuleli sonto ke leli qembu lidalula ukuthi lulungele umdlalo walo nePirates kodwa ngokwestatement sePSL alizange likwazi ukuqinisekisa ukuthi kunjalo. So istatement sePSL sithi January 17 isigungu ke siphezulu PSL saziwa ukuthi esizothola incwadi evela kubaphathi beqembu kanye nomlawuli eqinisekisa ukuthi izinkinga eziholele ekutheni iqembu lingakwazi ukumelana ke nezidingo zalo sezixazululiwe. Ayikho incwadi enjalo esike yafika nokuphoqe ukuthi ke iExco iwumise umdlalo obuzoba phakathi kweRoyal AM neOrlando Pirates neminye elandelayo yaleli qembu eyeBetway Premiership Nedbank Cup kuze kuxazululeke lolu daba lweSARS. Nkosi yami kuhlela ukuthi iExco ihlanganeke futhi kusasa ukuze inikeze iRoyal AM ithuba lokwenaba ngalolu daba ke. So abalandeli abaphawule ngaphansi kwalolu daba ke ngesikhathi lufakwe enkundleni zokuxhumana iFacebook bakhale ngokuthi leli qembu seliphendukile ileague yakuleli inhlekisa nangezimali zalabo ababezohambela ke lo mdlalo esezizocwila. So yeah, angazi abanye bakhale ngemali abathenge ngayo amathikithi okubuka lo mdlalo kanti ke uTumelo Clint utheke ubeseziqede zonke izinhlelo zokusuka eGoli azobuka lo mdlalo. So ayi kuningi bafethu uthi ngisendleleni ebheke eThekwini kuyimanje futhi nje sengize ngayikhokhela nendawo yokulala kuzokwenzakalani ke ngalezi zindleko. Uma ke lesi sixakaxaka esiqhubekayo sesishaye abalandeli kusobala ukuthi senze okufana naseziteshini obekumele zisakaze lo mdlalo kanye ke nabaxhasi abenza izinhlelo belindele ukuthi ke umdlalo uzoqhubeka. So kwenzeka lokhu nje iRoyal AM yakhishwa ke emqhudelwaneni odlala ke ngabadlala sesebancane iDStv Disc Challenge ngenxa yokuhluleka ukuhlanganisa isquad. So lokhu kungenxa yokuthi ke ayivumelekile ukubhalisa abadlali abasha kulandela isigwebo ke yasinikwa ke inhlangano engamele ibhola emhlabeni iFIFA.
So i-Royal AM yashaya ke ngalolu swazi ngenxa yokuthi ayikaze ikhiphe ke imali okwakufanele ukuthi ikhokhele owayengumdlali wayo uSamene Kovic kulandela ukunqanyulwa ke kwenkontileka yakhe. Kwenzeka lokhu nje i-DA ifuna kunqanyule ukuxhashwa kweqembu lebhola likasomabhizinisi uShaun Mpisane iRoyal AM ngumasipala waseMsunduzi. So leli qembu ke lifuna ke lo masipala unqamule uxhaso luka 27 million njalo nje makhonyo mamkhizi imali ibizwa lapha just too much for me. Hayi ngeke bafethu ama-million asuke ebizwa nje. Angazi ikhansela ke le DA mnumzane uReggie Khanyile lithe lifake isiphakamiso emkhandlini sokuthi ke kuhoxiswe lolu xhaso. Khanyile uthi umasipala wazi uqhubeka uxhase iqembu elibhekane nabezomthetho ngezinsolo zokudoja okukhokha intela. Poor Mamkhize, poor like all the players and everyone else. Hayi bafethu kuningi nje ngodaba lika Mamkhize neSARS. Kanti iyolungiseka kutheni le ndaba bafethu kaMama Mamkhize? Akanawo vele uMama Mamkhize ama-million lawo ukuthi nje abakhokheli inkosi yami bakwazi ukuphuma kuye. Like akwazi ukuqhubeka ngempilo like it's a whole lot now. It's becoming like a lot too much. Come on man bafethu. All the best to her. Let's hope yonke le ndaba ke izoxazululwa ke. Akwazi ukubona ukuthi wenzani inkosi yami sekuningi nje. It's all about uSARS. Isikoloto sika SARS. Ahluleka ukusikho angazi uMama Mamkhize uyahluleka guys noma mhlambe kunezizathu zokuthi like simazi ukuthi uMama Mamkhize unamabhiliyoni musi. Ngabe uyahluleka noma mhlambe kunesizathu zokuthi why engayikhokheli le mali kaSARS hayi ngoba phela wa angazi isho la ka comment section. Ulike ivideo, subscribe, share, siphinde sibonane kwenye ezolandela. Bye.